namhlanje ke intombi zakatoti sanzisukile zeza lapha enkandla ngenhloso yokuzomkhumula amabhayi zimfake ebuqhikizeni akwazi ukuthi naye angena ngokuphelele intombi nesezazi umfana ngoba uzokwazi umfana namhlanje ebusuku uyabona so ke mfowethu sithokoze kakhulu ngothando esilithola kubantu sithokoza ngothando esilithola kwi-support structure yamakhosi asizungezile khona inkosi yakanqamalala la kukhona inkosi yasemgazini khona inkosi yakithi kwaNtulo yaya kukhona ubuholi bezepolitiki obehlukahlukene bonke bazobabaza ubuhle besintu ubuhle bukaZulu ayikho into engithoba njengaleyo mfowethu ngaphezulu kobusoka nani akhona lokho esikudayisayo thina sidayisa into ethi uZulu wayemuhle nezinto zakhe babe khona abantu ababehlakaniphile kwaZulu akusiyena yedwa umlungu nezinye izizwe abahlakaniphile futhi uma singabelana ngalezo zinto esehluke ngazo kwabanye singayisizwe sithandanayo nesiqhubeka siyaphambili okokuqala okusikhathazayo ubuhlobo nobudlelwane babantu abaningi buhleli phezulu kwezembe abantu abaningi sebeyahlukana manje kunokuba bathandane abantu abaningi bayadivorce manje kunokuba bashade abantu abaningi bayafa kunokuba baphile okunye kwezinto okwenze sifisa ukuthi sibe ingxenye ukuthi lolu thando luvele obala ilento ethi lusekhona uthando hayi futhi oluhamanga uthando wemnethu lokuthi maxatshwana ngoba silokhu sinikeza uthando lapho oluyifake lapha ngaphandle abantu bezovela kuphela uma bethandana athi umuntu situation right now kuze kube sengazi ukuthi abaxabana so ke ngoba sayathandana abantu bebuka kwase kuba kithi ukuthi nanhla sixabana abantu ababe nalo ulwazi ukuthi naba bexabana uyayibona injabulo ibangakanani uma sesixolelana ibizoba kuphi injabulo if besingazange sixabane phambi kwabo lento ke ithi ukuze uwelele ngaphesheya kufuneka ukulindela ufuneka uwele emotion umosha ke yiyo lo ukuthi hayi asizwene axatshane kodwa futhi akwedlulwe kulezo zime njengalezo kimina ke mfethu le nto ithe siukuphila kubantu abaningi ngiye ngenza ijoke ke ngithi abantu abaningi sebotha kulolu thando lwethu so le nto mfethu ibe umlilo nelangabi abazifudumeza ngalo nathi yenza ukuthi nasexabaneni kwethu sisheshe futhi sixolelana inquba la phambili phela bavinguna phakathi ayithi mayibuza makuthiwa yiphakathi lami leli imlo iphakathi lelo angedle phakathi awungadwa ngabaza njani saboli manje kahle mfethu ngisukuma nokuthobeka kakhulu sibonge nesasasa nje nokuyinikela kwabantu bekhetha ukuzochitha usuku kanye nathi namhlanje senze ikakhulukazi abantu bengasayiqondi into yesintu nokubaleka nje kwesintu njalo kodwa bakhetha ukuthi beze namhlanje sinabantu abasazi isinto bebefuna ukuzogcwalisela sinabantu ebebazi kodwa sebedinga ukukhunjuzwa siphinde sibe nabantu abangazi lutho siye sabona ukuthi lapho uhambeni lwethu novundla kuvelile ukuthi kunabantu abaningi abangazi futhi bayithakasela leyo nto umnandi nowale not like na wamamathe not as in like na kodwa nje sibonge kakhulu ukhombise iSouth Africa kuma kanye nathi noma bekhona labo ebebethi kodwa bengalindele ukuthi nabantu besilisa njengoba esikhathini samanje abantu besilisa besizakala kalula uma ngabe kukhona owesifazana osephutheni kodwa kulokhu kwami kuthe ukuhluka ngoba bangesekile mina wethu abantu besilisa nothando nje sinikwa abantu eSouth Africa liyamangaza abantu befaka imali zabo bengenzela ingubo beletha ama gifts ngaze ngenzelwa nebirthday abantu engabazisha ukubazi so kunabafowethu abaseNigeria nginezipho eziphuma eNigeria nginezipho eziphuma eEastern Cape yonke nje lothando lelingqobo mlando uzalafana wena la bathi uma bebuka abanye bethi sibuyelwa yithemba nabo abantu abakulona uthando bethi siyotha vundla bayotha bathi make yacisha le hita siyagodona nami ngibonisile ke kulokhu ukuthi sikuphila kubantu abaningi futhi ke lento ingikhumbuza obhuti bakamakhelwane ebebethandana nodadewethu beze beguge mfethu baba isibonelo sethu sokufuna ukukhula ngelinye ilanga nathi sithandana njengale yandlela thola ubhuti akana lutho nosisi akana lutho into ekhona nje kuphela phakathi kwabo uthando yezwa mfethu and le nto yenza ngibone mfethu ukuthi akekho umuntu ongenawo amaphutha emaphutheni kodwa ke kufuneka sifunane sitholane kakhulu uma noma shezi singake siclash nje kulento yenhlonipho hayi singavele siyeke kukhona singabekezelelana kukhona kodwa kule nje respect ila singavele siclash khona so ungifune wangithola umama nami ngamfuna ngambona futhi ukuthi hayazini
akayifake lento ukuthi uyangizwa ukuthi ngithi lalela siphambana la manje and sifuna lowo muntu onjalo wesifazane ozokufuna aza kuthole ukuthi ume kuphi ebese esebenza ngawe ukuleso sigaba njengoba nami ngimfuna ngimthole kuleso sigaba kanjani akusona inhloso enkulu naphezulu kwakho konke abanye bathi content abanye bathi iqiniso kaningi lo mbuzo uyasehlula nathi ukuphendula into ngifuna ukuyisho bhuti iYohani ithi uthando luNkulunkulu uma ungenalo uthando awunayo uNkulunkulu uma ungalwazi uthando awumazi uNkulunkulu uthando lubiza ukwedlula imali baningi banemali yonke abanalo uthando izindlu zabo ziyithezi zifika phezulu kodwa indlu yabo iyabanda ngoba bashoda ngothando kakhulu nangaphezulu kwakho konke uma abantu bebengafunda ukuzithanda ngaphezulu kwemali okunye bekuyobalandela ngisho ngabe kuthi uhlele mjondolo kwaJoe uyazwana akafake lutho onyaweni kodwa uma engayigcwalisa ngokuyithanda yena kuqala ubeyothi noma ekhuluma nabantu aphefumula uthando kubantu ubezoyeka nokuzonda abantu nakho umuntu engimzondayo ngesizathu sokuthini vele mina ngifuna uthando lwamuntu mina ngifuna uthando lukaBhebhe kuphela naye futhi uyangeza kwengivele nginalo esathi uyanginika mbe ngibuyisele lona futhi ngiliphinde kaningi ngoba vele akunankinga mina abantu mfethu abafunda ukuyigcwalisa ngothando abantu beyeke kuhambe bezakhela izitha ayizukubasiza ngalutho abantu abahambe bezakhela abafowabo bezakhela odadewabo bezakhela ihlobo buka kuyimanje uthando mina lungenzeleni uthando lunginikeze imali engaphezulu ka60,000 rand cash serious abantu engingabazi yezwana and konke kusuka nje othandweni bhuti now hayi ngoba ngithanda bona ingoba ngizithanda mina ngesikhathi ngizithanda mina bese kuphumela komunye umuntu oseceleni kwami ezwe futhi ukuthi angikufake ukumthanda two angimncengile ngiyamthanda nje ngoba ayikho enye into enginayo ngaphandle kwane kothando asihambeni sifafaze uthande ebantwini sikhulisa izingane zethu hayi ngenzondo sikhulisa izingane zethu ngokuthanda enye ingane hlephulele enye ingane mune ecathulo embili nikeze enye ingane isheti asithandane webhuti wenzela ukuthini ngiyasize silambe mina mfethu ngikhule ngothanda imali mangisanda kuyiqala manje futhi kuyavela mangiqala mina ukuglowa imali bengingayazi imali mina ngikhuliswa abantu ngothando asihambeni senze njalo